umzikazi kaMashobane. Igedla lami leli. Public announcement for everybody, including the casting director of Ishaka Ilembe and the producers and everything. I don't know ukuthi babizwa ngani. Umzilikazi akavumelekile ukuthi abuye ezela inkundleni zokuxhumana azositshela ukuthi khona intokazi eyodwa aseyikhethile. Ngoba uma eyikhethile uyobe eyiphulile inhliziyo yethu. In fact, bengifuna ukusho ukuthi nizwile yini bafazi ukuthi uChris Brown le phesheya ade evule into yakhe ithi ke abantu bakhokha imali ukuze bezokwazi ukushutha naye. Mina bengithi yabona icast le yeshaka ilembe ikakhulukazi umsilikazi nobani ubhutilo undodana la kaNdwandwe ngiya angisho ukuthi nabo benze njengoba uChris Brown esho kodwa bafethu kophula umoya wami mangathiwa ngiyezwa yansizwa isifika la inkundla zokuxhumana besithi yona khona isimkhethile ngoba uma ekhethe intokazi eyodwa usho ukuthini ngathi thina abanye ehleli la simbuka kophula umoya wethu. Anyways, imuphi line ngoba mina ngokwami ngizomzilikazi kaMashobane. Amakhehla ami lawa. Ay yazi wasithokozisa whoever who made a decision and said uma efaka lapha kushaka ilembo uzofaka ngiyabona yonke storyline nanento esukuyenzakala lapha kodwa nje ungithokozisayo yilezi yazisu eyivela lapha kushaka ilembe sengathi ngingathola ichance ukuhambisa nje isandla ngenza kwethu akuboni ukuthi khona into ethile ibingase kuthiwa iyenzeka ukuthi nje ngibheka isandla ngoba thina abanye bethu siye sihambe la kwa-earth singaze siyithinta into enhle kanje so ke bethu kuthiwa nama premiers or whatever yabo makuzovela isizini entsha bengifisa nje ukuthi kuthiwe bakithi ngiyavumeleka ukuthi wozani ngizobeka isandla ngihambise nje isandla kuphela. It's not like khona nje soyithatha mhlawumbe bese sihamba nayo bese begcebe yabo bengabi na nix nje sakhe into bengisho umzilikazi. Bye guys. Okay, please follow me on Facebook, you guys. Please follow me on Facebook. Subscribe to my YouTube channel. Repost this video. Follow this page as well because video amnandi asayo. Very entertaining, very informative, very everything very mzilikazi. Bye guys.